Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukela ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kwivideo namhlanje ke mbukeli ngizokhuluma ngamateaser omkhokha, izinto kumele uyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. Umkhokha uphinde wagadla kwaGumede and kuyavela ukuthi ke undoda lo ozibulele. So kumateaser ke mbukeli baveza ukuthi ke ifamily yaGumede izohlangana ilungiselele umncwabo wakhe undoda and baphinde baveza ukuthi ke uDifa uzothatha ke inyathelo ngendaba yake yokufa kweingane kulomuzi. And okunye abaphinde bakuveza kumateaser mbukeli baveza ukuthi ke bazobiza umprofeti and ke umprofeti uzolikhuluma lonke iqiniso ukuthi kunengane eyayibulala la ekhaya and yangashawa. And babeke sibeveza ukuthi ke uDifa uzokwenza ke imizamo yokuthi kushaywe umzimba wakhe umlungisi and baphinde baveza ukuthi ke uMamzobe uzogcina ke likhulumile iqiniso ukuthi kahle kahle nomzimba kaXolile nawo awukaze ushaywe. Lezi ndaba ke izothusa abantu abaningi emndenini and baphinde baveza ukuthi ke uDifa uzoqhubeka elwisane nawo umkhokha, uzofuna ke isidumbu saXolile ukuthi ke phela eshaye kuzeke lo mkhokha ume. Ngidluleke mbukeli okunye okuphinde kwavela lapha kumateaser baveza ukuthi ke ifamily kaMthembu izozama ke nayo ukuthi ke phela ingenelele izosiza kuyifamily kaGumede kulenkinga ke yomkhokha ababhekene nayo. So anjalo ke mbukeli amateaser ka kuleli week bazobe ke bezama impela ukumisa ke lomkhokha osuqedeke ingane zakhe uDifa naye ke uMamzobe. So injalo ke mbukeli ngicethe ungakhohlwa ke nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe, ngithi ke nje danke ngiyazibongela.